Exactly. Kanti yena wayehlosile wayazi ukuthi ngelinye ilanga ngalonyaka noma sona lesi sikhathi uhamba nekhathi akasalelanga emuva uhamba nazo izikhathi ukhona even nakuso lesi sikhathi esesikusona uma ungakubhekisisa before ivangeli belihamba namanje sihamba ngamasonto but ke lahamba kakhulu ngamathende. Yes, very correct. Ngaleso sikhathi bekuyisikhathi soku-advance umbuso kaNkulunkulu. Angeke ngisho ukuthi sekuphelile ukuthi lihambe ngamathende kodwa uma ungakubhekisisa manje selihamba ngepodcast. iSG Media iwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka-2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane uMkhumbane Community Hall ngo-10 ekseni kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu, Bishop PR Chiliza, Prophet K Mthetho. For more info 0788 417 844 noma 071 772 0166. Ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo, abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo, outpouring of the Holy Spirit. lena inkonzo kamoya. Bazalwane sanibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much. Sabonga kakhulu bandla lenkosi. uNkulunkulu makadinyise kakhulu. I'm so very much excited for this day. Sabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ukuzona zonke indawo la kufinyelela khona lo msebenzi la kufinyelela khona le video. Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by iKwatatu Media. Ilapha namhlanje isivakashele lapha lapha kuthina. But in no time, this is a Christian platform. If umzalwane kusendaweni right kakhulu lana ke ila khona suke sikhuluma izinto ezihlukahlukene, ezinye zazo zikuthuma emadolweni, ezinye zazo zikuthuma eBhayibhelini njalo. So siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for your support. Uma singashalazela isupport yenu ngabe senza iphuthe elikhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makadinyise njalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angithathele ithuba ngamukele umfundisi wami lapha osivakashele egameni lika Jesu, ubaba uShabanga. Baba sebingelele. Ngiyabonga ST Media, ST Dlamini. Siyabonga kakhulu ukwamukeleka la ekhaya. Finally ngaze ngakumeet. Ngaze ngahlangana nawe. Yebo. Uhlezi ubeka abantu kuleso sihlalo. Namhlanje yimi engibeke wena kuleso sihlalo. Siyathusa ke lesihlalo mangabe sekubekwe wena. Ngaze ukhuleka kanjani mangabe ukuthi mina i-host then wena obe i-guest. Ngiyakhuleka lapha. Manje mase kubekwe mina ngathi sengiyathuka. Kufanele phela ngithi manje mawusuku uyi-host wena usuku uzolalela. Manje mawusuku hostiwe wena futhi wena uzolalela phela manje. Njalo. Siyabonga kakhulu akunikeze ithuba mfundisi wami, and thank you so much for coming. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde nami ngibingelela ababukeli bonke be-ST Media. Salibonga leli thuba. Sawubonga nje umsebenzi enenza ababudlamini muhle kakhulu. Ngithanda nje ukuthi uhambise ivangeli. Mhlambe nje ngibingelele ngifuthi ngaleli verse elilapha ku Proverbs 18 uverse 16. Uma ngabe lithi your gift will make room for you. Wow. Lisho nje impela kanjalo lithi your gift. Ngifuna nje ukukhuthaza umuntu osekhaya azi ukuthi omunye nomunye une gift. Because vele ngeke lithi iBhayibheli your gift. Okusho ukuthi omunye nomunye une gift, and into ezokwenzela ukuthi nawe ube utho emphakathini, especially someone othi nje mina ngisilutho. Nginatingi nje. Yazi ukuthi une gift, and that gift uma ngaqala uyisebenza izokwenzela uyophila ngayo ithi nje kibe ngalolo hlobo. Futhi uma ngabe uyipolisha liqhubeka lithi lelizwi leli futhi uyohlala namakhosi. Madoda. Uyipolish. But ke leyo ke idinga isikhathi lokhu uhambisana nayo. Ipolisheke uyibona usuhleli namakhosi nje. Ngangazi ngelinye ilanga ukuthi ngiyebe ngihleli noBaba Dlamini. Njalo. Siyabonga kakhulu Baba Shabango. Mhlawumbe nami isingeke sikushalazela umsebenzi owenzayo.
mkhulu kakhulu umfundisi wami kakhulu ngendlela emangalisayo siyabuka siyalandela Amen. egameni lika Jesu ngiyakhumbula nje ukuthi imuphi lo yanyaka unyaka ophelile noma ilo yanyaka mhlaniye kwaNongoma Unyaka ophelile yes uJuly 2025 yes so mfundisi uNkulunkulu samdumisa kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi into eyayibe yimbi lapha kuma podcast mhlamba ke ngibeka kanjalo kuya kube sengazi ukuthi ngathi umzila wamatekisi we owner hayi itekisi yami ayihambi laphana and yabana ayihambi laphana so I think as abazalwane ikakhulukazi thina njengoba uthothi sizinceku zikaNkulunkulu siqhubha umsebenzi ngalandlela esiqhubha ngayo it's unlike umuntu osuba ukuthi mhlambe nje umuntu ufana umuntu osuthola ucula igospel kodwa kasindisiwe izinto ezikanjalo thina we are in a space advancing the kingdom and yet siyilento leni siyenzayo yebo kodwa into engifisa ukuyibuza lapha babashaba mhlambe nje sile nje foundation kuyona yonke lento le yes do you think are we really advancing the kingdom of God kuyona yonke lento ye podcasting uma ngabe sikhuluma nje nge-podcast ngingasho nje futhi ngasabi yes we are advancing the kingdom of God ngoba uma ungakubhekisise kahle yazi abantu banokucabanga ukuthi uNkulunkulu ikhehle lidala ya nje like ukubona mangabe usuyikhehla nje like thina ke bantu kuyakuthiwe izinto zesimanje manje lezi zakudala uzazi exactly kanti yena wayehlosile wayazi ukuthi ngelinye ilanga ngalonyaka noma sona lesi sikhathi uhamba nekhathi akasalelanga emuva uhamba nazo izikhathi ukhona even nakuso lesi sikhathi esesikusona uma ungakubhekisisa before ivangeli belihamba namanje sihamba ngamasonto but ke lahamba kakhulu ngamathende yes very correct ngaleso sikhathi bekuyisikhathi sokuadvance umbuso kaNkulunkulu angeke ngisho ukuthi sekuphelile ukuthi lihambe ngamathende kodwa uma ungakubhekisisa manje selihamba ngepodcast inhloso uNkulunkulu ayehlose ngayo futhi angathi nje ngepodcast kuphela ngesocial media iyonke nje at large idlala irole enkulu kunabantu abathi mina ngase ngihlele ekhaya mina ngase ngithi sengiyekile ngaphoqwa yisonto bathi ngathi uma ngabe ngithi ngivula ifoni ngahlangana nale channel ngavuseleleka ngaphinde ngabuye esontweni omunye uthi mina ngangikhonza amadlozi ngangayazi yonke lento but ngezwe manikhuluma ngoJesu ngaqala ngalandela so iya advance ikingdom kakhulu siyayibonga Nkosi ngalokho ya ukuthi isivulele lomzila njengoba bokukhuluma ngemzila nje isivulele lomzila ukuthi masiwusebenzise and ngibonga nje nalokuthi ungi-invite ukuprova nje ukuthi cha siyadlelana thina singabendle yodwa singaba sembusweni asizondani ukuthi ngoba wena une channel ethile and ngiyangibona abantu ke befuna nano ukuthi ba compare because wena nama numbers angaka mina nginama numbers angaka at the end of the day into ebalekile siyamdlulisa yena uJesu ebantwini I think iphutha judging from namanye ama podcast la uthothi mhlamba wasiwa ama Christian Black podcast izinto kanjalo uthothi ngiwabuke la amanye uthothi abafowethu njengo DJ Sbu njalo uthothi ngifunda nezinto ezipolitical njalo uma ubuka indlela bona benza ngayo isikhathi esiningi banayo lento yoku relate to each other kodwa thina makuziwa ngapha ngakuthina isikhathi esiningi ubona ukuthi ilona lo udonsi yale but we are calling ourselves Christian podcast kwesinye isikhathi ubona ukuthi laba fowethu laba indlela benza ngayo banayo lento yokuhlangana ndlela thizeni in terms of supporting each other in a way kodwa makuziwa ngapha kuthina I think enye nezinje busho lento ye comparison enye nezinto iyayibulawe nangabo bona laba awuthothi bona bayasibuka uthothi mhlambe bona sebeyibeka in a way ukuthi hayi yabona ngiyakhumbula ukuthi ngiyakhumbula nje ngikhuluma nabanye abafowethu ngaye ngathi mina by the way akunaso isikhathi singakanani ngenza i-podcast but what I've realized ngazibonela mina ukuthi I cannot be a good host for each and every guest
Okay, yeah. All right. Yeah, some of the guests they are good for other platforms. Not for me, not because ukuthi mhlambe isuke yimbi okanye mina ngimubi njalo njalo but uyobona ukuthi no, this type of content or this type of message le engathi ayikho good for me, not ngoba I wrong message yakhe. So ngizama ukubuya kulento ukuthi kokunye iyayishawe yithi thinking ukuthi wena you are jack of all trades nje wonke umuntu ucabanga ukuthi wena nje akaba right for your platform. Kodwa ngifuna ukubuza nalento babushabango njoba siqhubeka nje sikhuluma. Yes. Njoba ngiyakubuza eqaleni ukuthi are we really advancing the kingdom of God on your side, like some of the challenges that you have encountered during yona le nto yoku advance umbuso kaNkulunkulu ngalolu hlobo, maybe what are they? Ama challenges especially nje when it comes to I podcast. Ake siqale khona la ekuthenini nje ukuthandana. Because thina sibizelwe ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu abathandanayo. Yazi wathi uma ngabe uJesu ekhuluma wagcina sefaka nje ukuthi uthando lusamapha yonke leya 10 commandments. Wow. Because uma ngabe umuntu umthanda ngeke umtshontshele ngeke umbulale ngeke kwenze zonke lezi ezinye izinto ngoba uyamthanda. Uthando ilona olubalekile if singathandana singabazalwane. Sithandane sinama podcast singabafundisi sonke as a whole singakwazi ukuthi sithathe lo msebenzi esiwenzayo subeke on another level. Ayengenze nje example yawenza ukuthi o DJs bu nokubabuka. Yes. Nami before ngizoqala ngangibuka ukuthi lento yenzwa kanjani. Ngangibuka bonke nje umuntu one podcast ngangibuka. Ngayibuka isupport abanzelana yona. Ngabuka noma sebekhuluma uthola ukuthi bahlele kanje let's say u DJs bu Mark G mangabe bexoxa baze bafike la econnecteni icamera ethile omunye am advise uyithola kanjani singakusiza yabona zonke lezo zinto lezo. Enye ama challenges leyo thina esinayo ukusupportana ukukhulisa lo msebenzi lona ke umbuso ke akusona wethu yabona nje mina ngiphusha iKota to Media but angiyibizi ngokuthi yami. Mina mangingedwa ngiyaye ngithi my podcast with God. Wow. Ngiyibiza nje kanjalo. Wow. Ngoba uyena owangidirector ukuthi mangiqale lo msebenzi. Ngiyaye ngithi uma ngabe ngibheka ngithi mina ngangeke ngize ngikwenze. Icamera ngiyazi, ukuedita ngikwazi. Akukho nje engikwaziyo. Kodwa konke ngikufundile ngikufunde hayi ngangiye esikolweni. Ngiqala nje ngibona ukuthi okay lokuhlanganiswa lokhu kanje lokuhlanganiswa nje ngathi uma ngabe ngikuhlanganisa ngambuka uNkulunkulu eyisebenza lento kumina ngabuka ukuthi akusiwona wami lo msebenzi wenkosi. Ama challenges ngilapho njalo kuma challenges engike ngathi ukuhamba ngabhekana nawo ekuthenini ngesikhathi ngisaqala kwakekho lula. Ake ngiqale nje lapha ekuqaleni kwakungekho lula. Ngashiya umsebenzi mhlawumbe ukuze izozwakala kahle le ndaba ngithi kuyo reverse kancane. Ngashiya mina umsebenzi bengiyi-security bese ngithi into zama camera zonke bengingazazi. Bengiyi-security egate-ini ngikwazi ukubhala nje ukuthi all in order. Ngisearche imoto ezingenayo neziphumayo bengazi lowo msebenzi. Kwafika isikhathi sokuthi angishiye. Yafika leyo ntshisakalelo ukuthi shiya there's something okufanele uyoyenza. Ngathi uma ngabe ngishiya yabona uma ngabe ukuthi ushiya umsebenzi odla ngawo ophila ngawo abanye kwifamily basupportwa yilo msebenzi. Uyawuthi uma ngabe usuqala phansi ukhuluma nabo ubatshela ukuthi content engizoyiqala engizoyenza bathi yini YouTube yini khona lokho iYouTube abayi understand baklulesi nje. Uye umsebenzi weqala iYouTube yini uzophila kanjani khona imali khona lapho. Inhloso kwangesikhona ukuthi khona imali noma yikho kumina ubizo kufanele ngilwenze lokuhambisa ivangeli kwakume nje lapho. So ngaba nama challenges athi kokunye ngizozibona nje kokuningi ngizozibona impela nje kwahamba kwaba nokuhlupheka ke nje empilweni ke but ngomusa wenkosi ngaphinde ngayibona ingivusa futhi ingiqalelisa phansi ngiphakama
Ngimina umsebenzi engiwenza kakhulu ababukela abaningi bazoba surprised ukuzwa ukuthi each and every episode eshuthwe kwiKwatatu Media ishuthwe ngefoni. Yo, nami ngithusa Yebo. Sikhuluma ngama challenges njalo umsebenzi. Hey my dad. Till today as of ukurecorda le message. Yonke message elapha ishuthwe ngefoni. Ngiyabona wena nama camera. Hey my dad. One phone ihleli nje lapha ishoot. Iyawenza umsebenzi. Baye bathi abanye lento yenza kanjani ngithi nama ngazi ngithe mase ngiqala sengiyenza ngalo ngithole wisdom yokuthi yenza kanje. Hence ngithi i-podcast yami le noNkulunkulu akusiyona eyami ngingedwa. That's why ngiyaye ngithi kuyona ngizophusha nje umsebenzi wenkosi kuphela. Fine uthi usuyibuildile ke ngaleyo ndlela ke i-podcast. Yayizwa iqala kuphi? Okunye angikukhulumanga ukuya phambili. Okay. Uthi usuyibuildile bese ngizobiza wena Dlamini ngicela ukuthi ufike lapha ya uzoba i-guest sizokhuluma. Ukufika kwakho sometimes uyashoda siyahlangana like halfway financial tugibele. Uthi uma ngabe usufikile but lokho ngikwenze kancane ngomusa wenkosi bagcine nje ibona abazizelayo ke ngakwelami side. Uthi ukwenze wonke lawo ma arrangements ama phone calls nani. Sikhuluma ama challenges nje podcast. Safika sahlala kanje sashutha. After lapho mina ngiyasala nomsebenzi wena ngithi ubuyi guest sowuhambile. Ngiyasala ngiyakusebenza nomsebenzi nyawo editor ngiyalungisa la kufanele ngilungise oma coloring and stuff ngikhipha okungamelanga kube khona. At the end of the day bese ngiyiposta futhi ngedata. And then someone out there avela yoyilanda ku YouTube. Ama challenges nje sibhekana nawo. Avela yoyilanda lapha ku YouTube a create yakhe. Nje eceleni yakhe channel. Bese isplitter uyayabheke nje umuntu ukuthi yazi ungathi ukhulume kahle la asplithe enze lawo ma clip lawo afake kweyakhe channel akhuliswa wakhe umsebenzi. Yabona yena ukuthi usethatha easy kanjani. Kanti kube ne process eyenzakalayo yena useqhamuka nje sekubalula nje ngakwelakhe side lapho ku involve isikhathi imali njalo zonke lezi zinto yena usethatha kalula. That's why kwesinye isikhathi ngiyaye ngisho ngithi uma ngabe sewushare lo msebenzi kulungile asiwushareni but asiwushareni ngendlela right. Khona indlela right nembi. Embi mina ngiyaye ngithi usuke sewutshontshile wena lo msebenzi. Wawenza owakho ngoba ufuna ama followers nakho konke okunye mhlambe khona nama ama benefits engawazi safanele ungitshele Dlamini. Angazi. Yebo kuyenzeka. But izinto esibhekana nazo nje lezo ezama challenges but awekhona kakhulu angifuni uqamba amanga ngoba abazalwana abaningi abafikayo most yabo they are very supportive. Ngifuna uqamba amanga mina kukancane kufika umuntu nje othola ukuthi khona la engazathi sizwananga khona. Bonke baba very supportive bangikhuthaze bathi yazini lokho kwenza uqhubeka ukwenze. Abanye they go as far as baze bangisupport even na financially. Mangithi financially angisho ukuthi game ndodla ze imali. Kimina even u50 usungisupport kakhulu kabi. ku100 usungisupport kakhulu kabi. So izona zinto nje esambe sibhekane nazo akukho kuningi kakhulu. And abanye babuthola even kwayona le support bayithatha from entweni engekho. You see umuntu akunikeza ngiyakuthiwa ke uma umuntu ethatha entweni eningi akunikeze lokho kusuke kufana ukuthi nje mhlawumbe uyashare kodwa uma umuntu ethatha entweni engekho akunikeze kuthiwa lokubizwa ngothando ngoba lo muntu lo uthatha entweni engekho so ngiyabazi ke abantu abakanjalo ukuthi mhlawumbe umuntu uthatha nje entweni engekho kodwa akwazi ukuhlephula athi alihambe ivangeli bese kuba nabantu ukuthi mabethatha entweni kungazweli. Ukhiphile njalo futhi nje akuzweli lutho yabo so okunye uyawujabuliswa yilo awusajabuliswa iamount kodwa usujabuliswa ukuthi lento iphumaphi. You see so iqiniso lithi babushabango angeke akanye ke ngithi angeke singayishalazeli support esinikezwa ngabantu kulomsebenzi futhi asikwazi
ukukhuluma nje iqiniso elikhulu asikwazi ukuthi siyishalazele ukube bekungesibona abazalwane ngabe nalomsebenzi sesiuyekile Kakhulu. ngaba sarecord ngoba ngeke ushumayela ivangeli kwistadium esingenabantu ukuze ukwazi ukuthi ushumayela ivangeli kufanele kuzoba nabantu abazoba khona bakulalele lihambe ivangeli njengoba thina senza nama testimony and stuff. Yes. Abazalwane badlala irole enkulu ngayo yonke indlela. Mina ngithi even no criticizeayo udlala irole ngoba ngesikhathi ukcriticize khona la ngilungisa khona. Omunye umuntu uyaye akcriticize ngokuthi uyacrasha ufuna nje ukuthi engathi ungavela dika ibala uyeke lento uyeke. Yes. Mina ngiyayithi umuntu onjalo uyangibuilda because kuleyo critic khona something angisiza ngayo ngibe sengibheka ukuthi okay ngisase kahle yini kunjani uma ngabe ngiyenza ngalolu hlobo. So nje yonke support eza ngama comments ngokubukela siyababonga ababukeli bonke siyababonga bewusupporta lo msebenzi futhi kungesiwona owethu ngiyaphinda ngiyakholwa nakwena Dlamini akusiwona umsebenzi wakho umsebenzi wenkosi akusiwona owethu. At the end of the day ukuthi laba leli ivangeli lingakafinyeleli kubona maligcine nakubona selifinyelelile. Yes. Ngoba base sebaningi futhi ke kungabukeka engazathi thina sesikwenza kukhulu kusase kuncane kakhulu. Wow. Asikakenzi lutho ukukhuluma nje iqiniso. Ngiyathi mina mangihlala phansi ngibheka ngithi hayi akakabe sikhona. Angazi I think kofika isikhathi uma ngabe sisaphila. Yes. La khona sekufana nangesikhathi uPaul ethi mina lami ibanga sengiliqedile. I think kwasekufike la esethi khona ngisebenzile. Iba khona leyo fulfillment leyo wayengeka khuluma kanjalo ingakafiki. Ingakho ngithi asikakenzi lutho but support ababukeli bonke abazalwane abangcwele kwizindawo zonke siyayibonga kakhulu. Maybe babshaba ngake sibuye nala. Kule yama critics. Yes. Kukhona abazalwane okanye ake ngithi abantu ngoba phela kusuke into ivuleleke kuona wonke umuntu ayikho into ukuthi hayi le video lena izobuka umzalwane kuphela khona uthothi mhlawumbe ifinyelela nakubanye abazalwane abahlukahlukene ukuthi ke phela iaudience yethu abazalwane so ngakho noma sibingelela sithi abazalwane asibingeleli nje sakubingelela abantu nje kodwa sibingelela abazalwane noma nomunye umuntu ongakhola ahlangana nevideo yakwazi ukuyibuka noma yazi umzalwane. Yes. Ngifuna ukubuza into yokuthi kule yama critics njoba waveza into ukuthi mhlawumbe khona manje uthothi yakubuilda amanye wawo uthothi mhlawumbe isuke ngenhloso yokuthi izocrasha njalo njalo. Yes. Esikhathini esiningi fona kumuntu osakuqala nje lo msebenzi mhlawumbe ngama advisor uthini because truth of the matter akusikho ukuthi uqala ngathi ugcina ngathi. Bakhona abanye abezayo emva kwethu abazowenza even better than us so to say even better than us maybe omunye umuntu angavela give up izo nje okubona nje maybe kuma comment awu20 abona ama comment nje awu5 against yena yebo. Usasho kanjalo yazi lento ibizani ibiza ukuyidela ayikho ncane inkulu ibiza nje ngempela ukuthi uyidele. Ake ngiqale nje ngokufanekisa before uJesu ivangeli lakhe ngoba nje ngeke ngihlale ngamfaki uNkulunkulu esemkhonzayo ngoba vele sikhuluma ngaye. Before uJesu ivangeli lizosabalala kumhlaba wonke kwabiza ukuthi makayidele. Kwabiza ukuthi makavume enguNkulunkulu ukuthi uzoyisiphambanweni. Kwabiza ukuthi makavume ukufa ngoba wagcina efile. Wakuvumela lokho. Emveni kokuba ngesikhathi bembulala benza yonke lento le bona babecabanga ukuthi bayaqeda ngaye. Kanti ngosuku lwesithathu uyazi yena ngisazovuka. Ngosuku lwesithathu wathuma ngabe vuka kuyila kaqala khona inkinga enkulu ngoba wathuma ngabe vuka ivangeli lavelela sabalala umhlaba wonke. Esevela kulaba asiveza kubona ukuthi ngikhona ngibhekeni ngiyaphila ngithinte amanxeba nakho ngikhona ngiyaphila la sabalala kumhlaba wonke. Ngizothi kumuntu oqalayo mhlawumbe i-podcast noma ngabe yini be willing ukuyidela, be willing ukuthi abantu bazocrasha to a point yokuthi uma ngabe uyafa noma ungasafanga lokho ukuthi ufe la emhlabeni but
uzizwe nawe ukuthi yo yazi ngidrained engathi ngayiyeka lento be willing zilindele izinto ezifana nalezo ukuthi sizokwenzeka zizokubuilda ukuthi ukhule ngiyakhumbula there was a time lapho esake sakhuluma khona iKota to Media isaqala ke ngalezo ikhathi lezo Okay. Ngangino Baba Khumalo no the late ubaba uKhanyile. Oh yes. Yes. May soul rest in peace umvangeli wami bakithi. Wow. Ya sathi khona la esake sathinta khona enye topic. Khona ama topic amnandi. Yeah. Mangabe nje swa recorder Yes. or ushumayela nje umshumayela. Yes, Khona yes. intshumayelo evela iflow ekamnandi izwakale bese kuba khona lezi ezilumelayo especially mawuzokhuluma ngamadlozi. Abantu basese trapped kakhulu lapha ya. Uma ngabe uqala ukukhuluma ngamadlozi abantu bacabanga ukuthi aba attack. Bacabanga ukuthi ulwa nabo. So sayi recorder ayisaqala sayiposta. Ngaleso sikhathi leso sasencane channel. Okay. Ama comments avela. Ayethi nje fanele akashaba ngiyeka lento eyenzayo. Yazi abakhona ama comments obona out la crash ngiyakhumbula enye yawo yayithi kumina ngifunda ku Facebook kuhlekwa cause khona nje abavele bakuthuke babe baningi bekuthuka nina nasijwayela angifuni ukubiza inhlamba babe khipha lapha ya and then someone wayengangithuki ke yena wavele wathi nje kodwa mfana wakwaShabangu why uyifaka ehlazweni elingaka kwakuyicomment bheka khona manje usekuhlekiswa ngawe kangakanani Eish. and nami ngibhizi ngiyafunda nalama comments angilimaza kodwa ngiyawafunda futhi Yes. so kwakubiza ke ukuthi mangidele ngithi ekugcineni kwakho konke ngiyakwazi engikwenzayo Yeah. ekugcineni kwakho konke futhi ngizokumela futhi ngeke ngigive up iswe ama comments abantu ngakuthatha mina lokho njengokuthi nje yabona ke lokho kuyangiqinisa ngifana nje nembewu okusafanele ingene emhlabathini ifike lapha emhlabathini ifeyibole bese izoqhuma imile ngalesikhathi lesi seyiqhuma seyimila ngiyekusayenza lutho once yavela mhlawumbe ungaqeda ngaye ingakaqhumi ingakamili qeda ngaye okuseselapha noJesu kwakufanele baqede ngaye bahluleke Yes. uthema esevukile kwabe sekulate so once imbewu kwaba ihlahla savela khohlwa sovele esikhulu sogcina futhi isithele izithelo so nje ngangabhekana nezinto ezifana nalezo ngizothi mina kumuntu oqalayo noma ngabe yini Yeah. zilindele lezo zinto thina ke singabantu siyasaba ukucriticizwa Yeah. saba futhi ukuhluleka there was a time lapho angifuna uqamba manga ithi ngikhulume nje lokho Okay. masiwa posta lama video Yes. uyawulindela ukuthi khona abantu abazowabukela True. ya noma bingasazanga kube inamba engakanani but abantu abazowabukela bayadingeka. Yes. There was a time lapho ngangeke ngithi ngiposta khona ivideo nje ivele nje ubone ukuthi le video vele yabukelwa abantu aba 128 Eish. kwaphelela nje khona lapho Eish. ibukelwe nje abantu abancane izinto ezifana nalezo uthuma ngabe uyibheka uthi kusho ukuthi ngiyafaila la kusho ukuthi ngiyahluleka ubusu reverse ubuyele emuva ucabange ngesikhathi ubatshela ukuthi ngiqala ichannel bethu uye kumsebenzi uthi uyoqala lento leyo ozoyiqala ubusucabanga bona ukuthi bayabuka bathi yabona ke sasimtshelile obani nje ababuka lento ayikho abantu ababuka lento so abantu bayakusaba ukufeyila mina ngithi kungcono ukufeyila forward than ukuthi uvele uhlala ungenze lutho Eish. that part akusiyona ifailure but it's more like a failure but not a failure ngangiyibuka ngaleyo ndlela leyo so nje abantu mabaqinise Noma ngabe yini umuntu ayiqalayo. believer futhi kuyona futhi ngithi mina uma ngabe kuukuthi into oyiqalayo uyayidoubt yeke Wow. ungayiqali Yo. ngoba before uzoyiqala into uyayisearche ubheke ukuthi ngizoyimela yini uma ngabe nje wasikwafika idoubt nje hlehla futhi akabe ready for yona until kufike to a point la uthi khona no matter what That's correct. uma ngabe ngiyafeyila let me fail ngiyayilandela le yona ngeke ngize ngiyeke ile ngiyenzayo mina ke ngangikhuthazwa ukuthi lo msebenzi engiqalayo kaNkuluNkulu uNkulunkulu engimkhonzayo he's not a failure
Mangifunde eBhayibhelini akukho la ngithi khona ngihlangane nescripture sithi but uNkulunkulu la wafeyila. Ngase ngithi uma ngabe uNkulunkulu it means na definitely uthanda ungathanda uzophumelela, especially uma ngabe kuuye futhi ongiholile. Ngoba kwesinye isikhathi yebo impela ungaba kuyilane ebukeki right but uthola ukuthi not for you. Yeah. Omunye mayehamba yena aflourish aphumelele because yakhe. Wena uthi uyayingena no akusiyona yakho. Bheka ukuthi wena yakho yipi. Ozokwazi ukuthi mawusuyenza futhi once wayithole yakho uzoba nepeace. Uzoba nepeace kukhona kungekho. Sengisho noma ngabe kuthiwa imali noma ngabe yini kodwa nje uzoba nepeace. Lapho kusuyitholile yakho gijima ngayo. Babushabangu sikwi-era la khona ama podcast maningi. Yes. Njobe maningi amanye awo they are doing a very good job. Yes. Political podcasters njalo ngokuhlukana kwawo namanye ama Christian podcast. Yes. Ngifuna ukubuza le ukuthi ngiyangibona isikhathi esiningi la ku social media uma abantu befuna ukugxeka ama podcast ngeke isale ama Christians. Yeah. Yeah, kuthiwa hey nalama podcast lawa hey alimosha ivangeli. Yes, hey alimosha ivangeli. Mhlawumbe ke sibuke kule Bushabangu. What is it that you do when on your side? Ukwenza sure ukuthi umhlambo obuka lo mlayezo lo kwivideo akuba ukuthi uyalahlekiseka and then bese kuba ukuthi noma ingekho into ongayenza phela i-podcast kuba ukuthi inconywa ngabantu bonke. Yes. Basuke bazoba khona basuke bengeke baze bayincoma okanye bangeke babone ubuhle bayo. Kodwa ngifuna ukubuza le kuleyo ukuthi esikhathini esikhona kuma podcast amaningi they are only running after views. Yes. Running after trends zonke lezi zinto lezo. But uma usumzalwane kunezinye izinto ongeke wakwazi ukukhuluma ngazo noma usuthanda. Yebo. On your podcast. Yes. Kunabanye abantu ongeke wakwazi ukuba mema noma usuthanda but uyazi ukuthi mathi umema lo muntu loyo your podcast will shoot up. Exactly. And futhi uthola ukuthi ibe maybe will shoot up for a month. Ikunikeze viewers are strong kabi. Mhlawumbe na igcinisa isiba ne-influence ukuthi igcina ikhula through that person omemile. Kodwa uthola ukuthi that kind of a guest ayihambelani ne-vision le uNkulunkulu angiphathise yona. Yes. Maybe yini lena angazi ngizama ukuthola indlela yokubuza ngalombuzo wami noBabushabangu. Kodwa ngifuna ekuthenini ukuthi kubantu bonke abasibukayo ukhona umunye umuntu othola ukuthi ngibize umfundisi uSibanibani mhlawumbe ngingenzi nje ibonela ngabafundisi abathile mhlawumbe ngibize umfundisi uSibanibani mhlawumbe lo umfundisi loyo ungabe uyi-false prophet or what something but umuntu ugcine esemthemba ngenxa ukuthi umbone mina ngimbiza usho ukuthi ngamanye amagama lo muntu lona ngiyam-endorse. Yes. Omunye umuntu abe nento yokuthi hayi uShabangu bengeke ambize uSibanibani if akekho right shoot right like yiphi indlela yokwenza ukuvikela abantu babushabangu ngento nesuke ifana kanje ngoba abanye abantu uthothi mhlambe ugcina awelela kuleyo nto leyo ngenxa ukuthi wambona kwi-podcast yakho njalo. Yes. Ayifuthi ukukhuluma leyo ndaba phela nje kunjalo njengobusho. I think into ebaluleke kakhulu ukuqala kubazalwane bonke engathi bangaba nobudlelwane kakhulu noNkulunkulu. Wow. Babe nobudlelwane kakhulu nomoya ongcwele okuyena ozoba guide because mina ngizowenza amaphutha. Ngisho kanjani mangithi ngizowenza amaphutha ngisho ukuthi kusengenzeka ngivumele somebody efuna ukuza kwi-podcast yami athi uma ngabe sefikile ayideliver i-message izwakali right ngaleso sikhathi ayideliver ibe yinhle nje futhi kakhulu ngoba okunye lo engikunotisile lokho ngoba abanye babazalwane abezayo kulama podcast ethu beza ngezinye inhloso ezinye zaba zikho right. That's very correct. Abanye bazele ukuthi mangiyaclear podcast inama numbers abaningi ngizosheshe ngivele and once ngasheshe ngavela ngizosheshe ngithola abantu
engizobayuza usukazi yena Ukufezekisa ngaleso sikhathi into ayifunayo. ufikile kumina mina ngazilutho Eish. mina ungitshela imessage azoyideliver engabe testimony yaba yinhle futhi kanti unezinye inhlelo yena zakhe Eyithile. azozenza ke manje sehambile kimi mina naye sayenza saqeda sahlukana sengibhizi nabanye nokunye engikwenzayo yena usefeze ezinye inhloso eceleni so lokho sekubizani ke wena olandela loyo muntu noma lo mfundisi loyo sekubiza ukuthi usizo ngumoya ongcwele ngizothi mina abantu mabangalandeli noma ngabe yini esiyipostayo Eish madoda. akusiyo yonke into noma imessage esiyipostayo okuyiyo but siyazama ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi abantu sibanikeze okuzobaphilisa especially nje mina ngakwelami side ngiyangizame ngakho konke okusemandleni nami ukuthi angilethi into abantu abazothuma ngabe beyithola ibasize ngiyakubalekela mina ngaso sonke isikhathi ukulandela okutrendayo there's nothing wrong futhi kumuntu olandela okutrendayo Sithi. ake ngeke futhi ngize ngimcriticize but ngakwelami side ngiyaye ngiyibheke ukuthi uma ngabe ngenza kanjalo ngisalalela lo wathi mangiyiqale le podcast Yo madoda. noma sengigijima ukuthi Gijima izwe ama-trends. lenyakazela ngaku yabona manje uma ngabe umoya le nami Nami sengigijima ngiyele naye angifuni lonto leyo angilalela ukuthi uyangivumela yini ngiyele uma engangivumeli angingayi kuyaye kungisize kakhulu lokho futhi okwangenza ngathola ipeace mina ukuthi ungawagijimisa ama-numbers ungagijimisi imali wasigijimisi lezo zinto mangabe kuukuthi uNkulunkulu ongibekela zozizela ngaphandle mangabe uthi akusuyena uma ngabe mina ngizibeke mina hayi ke then ke ngagijimisa noma ngabe yini but sengisikhulumela mina bangathi abantu yabona ke manje uma ngabe sekhuluma nje usekhuluma kuzibani cha akekho engibhekise kuyena ngisikhulumela mina yimi futhi usisesekuleyo point nje ngabazalwana abaningi abafikayo enye message unokuthi umuhleli senixoxile noma sehambile uza ukuthi khona but man okungekho right ngale message ungeke uyilahle lo muntu azaza asuke lapha asuke khona weza kwistudio sakho wazeshutha awazi uthunywe ubani Eish. ngeke thina sihlale sibe ngamajaji ama messages abantu khona imessage oyibonayo ukuthi le akusiyo iyakubiza vele jaja nje like uyabona akusiyo enye but ikwenze ungabi na sure uthi noma uthi akhuleka ugcina ungatholanga impendulo ugcina sewuyipostile sekubizani ke kolalelayo hlunga thatha okuphilayo okusebenzelayo uma kungakusebenzeli lahla iyona into eyokusiza leyo mina ngiyaye nje ngenze kanjalo ngoba egcineni umuntu uyothi ngamthemba lo yamuntu ngoba wayeze kwi-podcast kaBabushabanga ngathemba ngathi phela leya nceke leya ngiyayazi leya hayi mangabe umuntu esefike kuyena Shoot right. kusho ukuthi right angibazi mina labazalwane ukukhuluma nje iqiniso angibazi Kodwa iqiniso babushabanga. sihlangana nje ngoba sesenza lo msebenzi Ngoba mawusaqala usukubona abantu ba-inviteayo usaqala. Yes, Mawusaqala yes. uyamema. yebo Kodwa masu uya ngokukhula Yes. usuya approachwa. awuzwa ke So masu approachwa iqiniso lithi angeke ubazi bonke abantu. Yes. Futhi abanye abantu uqala nokubabona mhla uzokushutha nabo. exactly So ungamboni lo muntu ubungamazi nokuthi uhlobo futhi ungeke umnqabele. Kokunye uthi mhlawumbe inkosi uyathandaza ukuthi inkosi kumbulele lo muntu uhlobo lo muntu. Mhlawumbe ugcina ungayitholanga neanswer nigcine nishuthile naye. kunjalo Yabo ngicine nishutile kugcina kudlule. So ngamanye amagama babushabanga ngithanda into eyishoyo ukuthi singebe jaja bonke abantu kodwa Yeah. siyazama. yes siyazama impela Siyazama abantu ukubanikeza ukudla okuright, okuphilayo okuzobavuselela emphefumulweni yabo. Yeah. Mhlawumbe ngibuye nakulena babushabanga. Maybe there is any temptation that we ever encountered lapha kuyona le. Mina on my side, typical example, 2 years ago, yes 2 years ago, ngake approach esinye sangoma. oh okay Mase approach sangoma sithi sing approach in a manner of ukungisponsora. So in other words, masizongisponsora okusho ukuthi each and every episode izoba nama ads waso. yeah So nasizozenzela nje ama graphics waso singinikeze mina bese
ma kudlala i-episode ethile mina ngizofaka lama ads lawa kulawa ma episodes lawo njalo ndlela thizeni. Oh, okay. Ngayibuka lento. Yebo, Ngayibuka lento. And lo muntu lo wangithembise 300,000. Wayethi nje it's a sponsor wow for unyaka. Wow. I don't want to lie. I was nearly tempted. Yebo. I looked at izinto engishoda ngazo. Yes. Saqala futhi phela izinto angabi nazo njalo. Mina ngiqale ngirent studio. Ayibo ngale mali engasho ukuthi ngakhona ukurenta even for 6 months. Shooting lokhu ngishootha nje lapha ngishootha khona non stop. Ngathi kwaya. Ngafona because nginamanye ama advisors wami ama seniors wami ngafona ngabuza yebo kunento eso. Ngikhumbula omunye wabo wathi kuzo count ukuthi mhla uqala awufuna ukuachievana. Oh, yeah. If awuthi ufuna ukuachieve imali, Yep. hayi shoot inkosi yakuphendula. Kodwa if awuthi ufuna ukuachieve into ukuthi ufuna ukuphusha ivangeli, Yep. hayi ungasihlanganisi. Hey, hayi ngathi yabona it is a complex situation. Kwaze kwanzima. Yes. Ngabuka nami ngarizina nami on my side. No akwazi. Imagine ubiza a man of God. Izowenza a teaching about isihloko nje sithile. And then kuyona le teaching kuvela iadvert yesangoma. Ayihambelani lento. Iyahambelana. Yanze ihambelani. And then I said no. I had to decline the offer and I did. Yebo. Mangidecline le offer the very same person ngamona sengibona ku ETV ene slot. Wow. Ngathi mangibona ukuthi so lo muntu bengaqamba manga. Ubeyifuna Shuthi ubeyifuna ngempela le. Usene slot ku ETV. Hayi no. But ngangaba na into kuyisola. Ngathi yo thank God. Ngaze ngasinqoba isilingo ebese serious. So ngizama ukuvezela le ona babushabanga ukuthi kokuntsho ukuthi mhlawumbe you'll have abanye abantu abanezinhloso ezithile umuntu azokhuluma nawe athi hayi nokhuleka mina I'll give you money when it's ngathi uyangihosta njalo njalo mina I'll give you money njalo njalo. So ingakungibuza ukuthi mhlawumbe have you ever had any temptation kuyona lento ye-podcasting? Ngibonga nje ukuthi wayala. Impela ikwakuyitrap futhi beyikusakude kakhulu. Sayibonga Nkosi ngalokho. Eish. Ubuza ke nje ukuthi ngangahlangana yini nesimo esifana naleso ke mina. Hey cha. Bengakahlangani nesimo esifana naleso but ngikhuliswe mina ama mentor ami avele ngendlela ezahlukene. Omunye wama mentor ami ubekuwumfundisi, it's not like bengihlala naye one on one sikhulume but umemile lapha phambili eshumayela whatever ekhulumayo beyingiphilisa beyingisiza because beyibiblical. Wakwakhuluma enye into ya naye beyisolo rest in peace bakithi ubaba uMzongwana lapha eDlamini ePalm Bible Church eSoweto. Okay. Wakwakhuluma enye into wathi uboyiqaphela but ngangakazi ke nawe uthi ngelinye lamalanga ngoke like ngenza into efana nepodcast ngangumzalwane nje like years back wathi uyiqaphela imali eqhamukayo nganoma ngabe yipi indlela because umuntu uma ngabe ezokunikeza imali akunikeze nje imali kuphela ukunikeza imali usuke nezinhloso ezithile emhlabeni ayikho into yamahala usuke nezinhloso ezithile khuluma umfundisi osesontweni okumele ngabe uyayijabulela i-offering but ukhuluma ukuthi offering kufanele uyihlole uyibheke enye ama offering kufanele uyinqabe uthi lengeke angivumi ngani ngoba izokutrapha iza ngobuningi uyayidinga ngaleso sikhathi uzothi uma ngabe seyifikile because imnandi uma uyamkela njengoba bewusho nawe bewushoda ngezinto ubuzozikhava izinto ezithile Yes. athule umuntu akhona ayivalele umlomo ngaleso sikhathi aphinde futhi akunikeze athi asiqhube yabona siyenzile for 1 year amana siqhube for another year usuyijwayelile sewuyenzile emveni kwalokho uzothi uma ngabe sesuka bese thi cha phela ungakhulumi ngezinto ezithile Eish. wathi siboyiqaphela imali because ihamba ibe itrap phambili Eish. yobu usuyatshela ukuthi ungakushumayeli lokho ungakushumayeli nalokho mawuthi ajamba athi umuntu
phela ukhumbule ukuthi wena ngithathe emkhukhwini njengoba usuhlala la imini okubekila and njengoba ngikubekela ngisengakukhipha ngikubuyisela emkhukhwini uzothi mawuthi acabanga wena ukuthi manje njengoba sengila sengikhona mangibuyele emkhukhwini izwe lezongihleka okungcono angisale sengikuvuma lokho kushiwo yilo muntu abantu abazalwane noma abafundisi abaningi baphume kanjalo evangelini ivangeli lagcina selithamba ngalolo hlobo kwanezinto eingasakhulunywa ngoba manje uma usikhuluma lezi zinto lezi ngesayifaka le mali and le mali usuyizwile imnandi yahlupha ngcono ungayithesti nokuyitesta ungayidli once waqala wayidla wayizwa ubumnandi bakhona uyifuna ngathi ngabe lokho ingenile and kanti i-trap phambili so now wayisizanga lokho I mean bengakahlangani nento ethi ayifane naleyo but uma kungenzeka inkosi yongisiza uma kungenzeka kuye phambili ngiyayisaba vele imali kakhulu angifuni uqamba amanga ngiyayisaba because imali isilingo esikhulu futhi ihlala short-ake esikhulu ngoba noma ungathi usunakho konke usufuna leya moto leya unayo imoto but usufuna enye ngaphezulu kwaleyo nayo so nje imali yadinga ukuqashelwa kakhulu nokuzazi ke nje ukuthi wena ubani urepresenta bani futhi urepresenta ini ave kubalekile ukuzazi umuntu ongenayo ibackbone ugijima aye noma ngabe ikuphi once waba nebackbone yasazi stand sakho ukuthi umaphi yena ngiyayithanda le manje bangafika inceke lapha mhlawumbe kufike yabo mina ngazinqumela ukuthi kunabantu engeke ngaba host ngishado batrenda kangakanani njengesangoma not ngoba ngizinyanya na yes njengenyanga njengani njalo abathandazi such people I'll never host because la kimi kunjengokuba uthi umuntu nginjenge bridge la umuntu akwazi okanye njenge link la abantu bakwazi ukuhlangana khona so imagine sengikwazi ukuhost umuntu kanjalo ukusho ukuthi ngithi laba abantu laba kulungile bangahlangana nalomuntu it's fine you see so abantu la ngazinqumela bona mhlawumbe do we have uhlobo oluthile lwabantu othi cha nami ngazinqumela lapho ukuthi umuntu oso okanye nesifundo esiyilolu hlobo hayi ngazinqumela ukuthi angeke ngoba phela ngikholwa ukuthi yonke podcast okanye ngithi yonke ikhampani inama policies wayo kunjalo yes yebo mina ngiyayithi umuntu mangabe ngifonela nje ngithinta engibuza ukuthi yini okufanele ngiyikhulume each and every time ngicela ukuthi i-testimony yakho izofakaza ngoJesu avele ngoJesu akube ukuthi uzophakamisa uJesu awuzange uzosiphakamisa wena futhi awuzange uzosiphakamisa isonto nomfundisi wakho uma ngabe i-testimony yakho izophakamisa uJesu then singayishuthi number 2 ngiyacela nje ukuthi umuntu angiphe something short very short summary ye testimony yakhe ngeke ngilalela ukuthi ngempela izolunga yini ukuthi ngingayiveze ebantwini abanye ke umuntu ufika kulethele isummary emnandi athi ngempela ngizoveza uJesu Kristu kuyafika umuntu estudio uyaqala yakutshela ukuthi mina uNkulunkulu wangitshela ukuthi ngingumoya ongcwele sengeke ngahlangana nabantu abakanjalo usefikile ugibelile lo muntu usuke kude from KZN waze Joburg uyafika lapho uthi mina ngumoya ongcwele ngahambulelwa ukuthi ngumoya ongcwele singabheka nama scriptures akhuluma ngami ngihlekisa ukuthi ngihlanganile nezinto ezifana nalezo ngihlekisa ukuthi ikhole kanjalo angayikhiphi hayi wena ayikayikhiphi ngisho ngovala yarazi lo hlobo futhi loyo ke ngenhlanhla nje sisaqala ngathi mzalwane mina mangibuka ngeke ngiyipostele ngizocela ukuthi ungixolele nje ngokuyithoba ngeke ngiyipost angifuni ukuthi siqhubeke siyishuthe ngoba ngeke ngiyipost angifuni ukwesta isikhathi sakho but ngiyazi already sewuswestile ugibela uza kodwa ngesikhathi ngithi ngisendela isamari awungitshelanga le ndaba ngangiyosheshe ngikuvimbe yabo manje sewuzofikile so hayi akhona asenke not to say ikhona into ovela uyibone nje ukuthi yabo le ngeke izilunge
akhona mina sengingawashielda ngawabeka eceleni ngathi le ayihlale nje that day wathi uma ongcwele uyibekeleni ngiyayidonsa ngoba kuyobe kusho ukuthi kushuthi mina obesangena but nje okwamanje ngisabona ukuthi akusiyo ayihlale nje ngeke ngize ngiyikhiphe but awekho maningi ke mancane kuyenzeka ngiyangitshela nje umuntu ngicela ukuthi nje ufakazi bakho buzophakamisa uJesu Kristu well ngoba singabantu ke kuyenzeka omunye afike ngempela amveze uJesu ngoba singabantu bese phinde veza nesonto lakhe veza nomfundisi wakhe well there's nothing wrong nalapho kodwa mani lenkosi engiyikhonzayo ithi ungangihlanganise nabanye uNkulunkulu uthi I'm a jealous God uthi my glory will I not share with another person shothi asimniki udumo lwakhe yabona nje mawuza iza nje uthi nje ngizomnika udumo well ungamention umfundisi wakho but angabe ngazathi usefuna ukulingana akehle yena kuphakama uJesu Kristu mina ke nje iqota to meter is about uJesu mawuthi ufuna ukuzokhuluma ngebhola hayi there's nothing wrong ngebhola ngakwelami side abalibukele but mawuzokhuluma ngento ezifana nalezo nganoma ngabe yinenye hayi uzobe nje ulahlekile la uJesu kuphela kuyathiwa bafowethu bomqaphela umuntu okwazi ukwenza noma yini for imali yabona even nawe uma usukwazi ukufinyelela to a point where you can do anything for money you are dangerous even to yourself you are dangerous even to yourself as much as imali siyidinga but asikwazi ukwenza noma yini for the sake of money shulu phela mase wenza usungathwala nokuthwala kulula sokulula phela ukuthwala ngoba phela manje usungenza noma yini motivatewa imali exactly as much as siyidinga imali but kunezinto esingeke sakwazi ukuzenza ngenxa yemali babushabanga siyabonga man kakhulu mfundisi ngibonga nokufika kwakho nababukeli bethu babona ukuthi indeed we are advancing the kingdom of God. Amen. So siyabonga kakhulu umfundisi uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena. If beningakahlangani nomsebenzi kaBabushabanga ngiyacela ukuthi ke niubheke. Ubhala nje ukuthi Quarter2 Media uzobona amanye ama episode inqwaba lapho yobuka uzukhathali. La khona ukukhulunywa ngoJesu nje. I-message nje uJesu kuphela. La suke hoste khona abafundisi abahlukahlukene. So uNkulunkulu sembonga abafowethu kakhulu ngokusi uvusela abantu abafana noBabushabango abanga compromise ngevangeli for the sake of views, for the sake of money, zonke lezi zinto. But mangikhuluma ngemali angisho ukuthi ningasupport. Support asisho ukuthi sesithi cha no ngemali kodwa sisho ukuthi we cannot do anything for the sake of money. Ngiyabona babushabanga njengoba bengisho eqaleni ukuthi ngabona nikwa nongoma angazi noma khona ezinye inhlelo ezizayo mhlambe ekusazoqhubeka. Yebo ngiyabonga nje impela nje usangihostile babu Dlamini. Ngiyakurespecta kakhulu lokho. Wena ongibizile and nje akucaca impela ukuthi wena ongibizile ngakujabulela nami lokho ukuthi ya mani sihlale sivele singavele ngazathi hayi omunye uyidonsela le nomunye uyidonsela le sibelong ngombuso wodwa sikhonza inkosi yodwa igama la uJesu Kristu. So siyabonga nje futhi sakhuluma ngendaba zokusupporta bazalwane siyacela nje khona ukusupporta hayi man support mina ngiyaye ngithi usupport uthina usupporta lo msebenzi ukuze uqhubeke phambili. Well usabuza zikhona impela izinhlelo zikhona nge-27 April siya eNcobo eEastern Cape. Last year ngathi saseka nongoma. Through inkosi yakhuluma nomprofeti uKhalipha. Namanje futhi ikhulumile nomprofeti uKhalipha yathi hambani neEastern Cape so nge-27 April ngeholiday impela 27 April. So besilapha ya kunento elapha kunendawo ekuthiwa kuKwaSathane lapha ngesilungu bathi Satan Snake. Ibizo igama layo le ndawo? Impela nje kuthiwa kuKwaSathane. So inkosi mayekhuluma nomprofeti yathi how come abantwana bami bekhona la emhlabeni especially South Africa bayivuma kanjani into efana naleyo ukuthi kube nendawo emhlabeni wami abantwana bami bekhona bavuma ukuthi kuthiwe kuKwaSathane bavuma ngaliphi
as a result sekugcine vele kuba nesilwane esithile kuneyingozi ezinkulu ezenzakala lapha ya nje uma ungagugula nje le ndawo Saturn Snake Eastern Cape eNcobo yiso lesasilwane so sibiziwe ke bazalwane wonke umuntu omzalwane akubizwanga isonto elithile akubizwanga owe podcast ethile akubizwanga wonke nje umuntu othi I believe in Jesus Christ woza sokhuleka soxosha leyanto well amadimoni angeke siwabulale but we can only chase them away ihambe iye la uNkulunkulu azoyidirect uthi mayiye khona sibizela ukuthi sokwenza leyo nkonzo leyo 27 April wonke umuntu wamkelekile singajabula beze ngobuningi isekuseni or isemini intambama izoqala ekseni izoba nje during that day futhi nje for more info ngizocela nje ukuthi abantu bayeke kwi-quarter to meet especially when it comes to this party bazoyibona nje i-title ekhuluma nge-Eastern Cape eNcobo prayer bazothola okuningi lapho even nama contact ukuthi bangacontact kanjani ngoba even in transport arrangements ikhona abanye ke bangangithinta ama contact ami wagcwele kwi-quarter to meet la uzocela ukuthi usinikeze kuyomela usinikeze wona lapha egcineni ngoba vele ya usinikeze wona I think bafowethu ngiyangibuka bazalwane bami lapha e-Eastern Cape ngiyangibuke nginabazalwane abaningi lapha ko-Eastern Cape bafowethu asipheleleni khona lapha kule ndawo mhla ka-27 April iyoba kusuku olulodwa ne one day service one day nje angeke ngasho ukuthi asikakavumelani exactly ngesikhathi ukuthi izoqala nini between 8 and 9 but ngeke ngisho ukuthi izophela nini ngokuholwa inkosi mhlambe ngabo 2 3 4 I think vele lapho sobe siqeda bafowethu asibonge kakhulu uNkulunkulu makadunyiswe kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu ngiyacela nje kuma intercessors wonke nakulona ongeka kwazi ukuphumelela ke kodwa ke awuyenze item lenkonzo imagine igama lendawo kubizwa kuthiwa wasathane ayingeke akuhambe iyo redirectwa lendawo iyoshintshwa kwelika moya mhlawumbe selingasala nje igama malisala kodwa kwelika moya kubuthi igama likhashela negama even negama namele lishintshe igama lakho yebo impela sinikiwe le ndawo kuyobizwa ukuthi El Elyon indawo kaNkulunkulu umhlaba kaNkulunkulu lo omubu unamanga nje isikhathi sakhe siphelile yebo usechanase kakhulu kufanele kube nabantu abazovuka kulezi ikhathi zokugcina abazolimela nje izwi likaNkulunkulu mayethenzana okuthile bagijime bakwenza yebo kushiwe igama likaNkulunkulu khishwe leli ungathi ngisho ingane umnika ingane igama oyinike noma yiliphi igama imagine ke nendawo ngithi mangicabanga uyakhumbula isigameko seNcobo lesiyale labayaba ama disciples lawo ngiyangithi mina mabe ngibuka ngithi I think they were bangamelwa yilo moya ukuthi bagcine benza into efana nale because angithi ibizwa kanjalo naleya ndawo I think loya moya futhi I strongly believe ukuthi loya moya inkosi sithuma lapha yana nje hayi ukuthi uaffecta iEastern Cape alone I think lo moya uyayi-affecta iSouth Africa yonke but ulapha eEastern Cape so umathina angathi umuntu mina ngise-KZN mina ngise-Free State ngingene lapho ngisempumalanga ngingene lapho somewhere somehow uba affected ngalo moya olapha so uma usukuma uthi nami ngiyoyixosha leyanto uyolwisana nalo moya ngoba awupheleli lapha thina siboni ilife is spiritual okuningi asikuboni but uNkulunkulu beyasithume lapha for nje intwanyana encane there's something big uyazwenzana 27 April njengoba sesiku April 2026 ngenzela mhlawumbe nalo thotho obuka le episode ngonyaka ozayo yes 2026 yes so ungalenzi lo bhuthele 27 April 2026 yaqala ekseni babushabanga bakuthola kanjani abantu abafisa ukuxhumana nawe ofisa ukuxhumana nami angangithola nje ku WhatsApp ngicela abang WhatsApp abazalwane uma ngithatha isikhathi ukuphendula vele nje ama WhatsApp asuke emaningi kwesikhathi 073 392 4271 ungaphinde futhi ungithole na kwi-quarter to media ke ko YouTube TikTok Facebook umduduzi Bongani Shabanga
Yes. Abushabango nginami I just got carried away sisaqala siyasithi masivula lenkundla siyisivule ngomthandazo kodwa ke ngicela uvele sivele sivale ngawo umthandazo egameni lika Jesu Kristu sibonge kakhulu babushabango baba wethu engcwele siyabonga baba wethu namandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu namandla onke sibonga umsa wakho usigcina uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray baba wethu engcwele yelula isandla sakho kuloyana naloyana osibukeleyo ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu as they come from different walks of life. Amen. Heavenly Father, we pray that your grace, oh God, uNkulunkulu wethu engcwele mayifinyelele nakubona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha naloyana osibukele ungakasindiswa uNkulunkulu wethu engcwele mzuze ngomsa wakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu engcwele siyabonga siyakudumisa nangaleli xesha uNkulunkulu wethu namandla onke zithithele abantu bakho uNkulunkulu wethu engcwele through these waves in the name of Jesus Christ baba wethu namandla siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele your love your peace sibonga ukusithanda uNkulunkulu wethu engcwele sibonga ukusinakekela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha moya weqiniso siyabonga baba wethu engcwele uNkulunkulu wethu namandla onke in Jesus mighty name our Lord God we pray amen amen and amen baba shabanga siyabonga kakhulu thank you so much hayi ngibongile nje ukungibiza nothando lwakho bewakhombisa uthando lapho siyabonga siyabonga kuba shabanga mazolo masibona lapha eThekwini ngomhla ka2 May siyobe silapha ke eThekwini eMkhumbane umkhumbane kunehall ebizwa kuthiwa umkhumbane hall kulapha ku Richview Chesterville ekuzona zonke lezi ndawo with inkonzo kamoya please do join us siyamkhola uNkulunkulu asazi uyokwenza kule ndawo kodwa into esiyenzayo thandaza sibone ukuthi usiphathe ngilolu suku asibonane khona bafowethu 0788417844 if you want to be in contact with us uNkulunkulu makabe uNkulunkulu angcine nonke lapha emakhaya sibona nange episode yethu elandelayo God bless iSG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane umkhumbane community hall ngo10 ekseni kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu Bishop PR Chiliza Prophet K Mthethwa for more info 0788417844 noma 071-772-0166 ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo outpouring of the Holy Spirit lena inkonzo kamoya